Hey, konje. I'm about to be a father. I'm about to be a father. I forgot to ask. My girlfriend, she's giving birth in June. My king. Month end June. Same month as me. So yeah, man. Senzoba umalume vele. Senzoba Uncle. Yeah. No. Month end nikhipha ama 500 sithengele Banani bafethu. umntana. Manje ingane izoba nani? Yona izoshota ikhanda noma kuzoshota. Kuyasota indlebe noma kuyasotani. Khona kuyasota kodwa. Yeah, endoda. Phela ungakhohlwa noyithu wena nomuntu wakho amadini wenu noyithu. Si disabled. Fortunate or unfortunate chances are very low. Umntwana due to lento bayiscanner what umntwana mugrand bafethu. And besides nawe zange bakubona ukuthi bonga nandlela. Mina bangibona kwakudala ukuthi le njalo ina 2 fingers or 1 whatever you call it.